Chapter 30 to chapter 46. Verse 30 to 46. John chapter number 5. John 5. Mina ngingenze lutho ngokwami. Ngahlulela njengalokho engikuzwayo. Ukwahlulela kwami kulungile, ngokuba ngingafuni eyami intando, kepha intando yongithumileyo. Uma ngizifakazela mina, ubufakazi bami abuqinisile. Ngomunye ofakaza ngami, ngiyazi ukuthi ubufakazi angifakazela ngabo buqinisile. Nina nithumele kuJohane walifakazela iqiniso, kepha mina angibamukeli ubufakazi kumuntu. Kodwa ngisho lokhu ukuba nisindiswe. Yena wayeyisibane esivuthayo nesikhanyayo, nina-ke benithanda ukuthokoza isikhashana ekukhanyeni kwakhe. Verse 36. Kepha nginabo ubufakazi obukhulu kunobukaJohane, ngokuba imisebenzi uBaba anginike yona ukuba ngiyifeze, yona le misebenzi engiyenzayo iyangifakazela ukuthi uBaba ungithumile. Usuqede? 36. 36. 46. Nobaba ongithumileyo ufakazile ngami. Anizange nizwe izwi lakhe, anisibonanga isimo sakhe, nezwi lakhe aninalo elihleziyo phakathi kwenu. Ngokuba mthumileyo yena, yena lowo anikholwa nguye. Nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo. Yiyona efakaza ngami, kepha nivuma ukufakaza kimi ukuba nibe nokuphila. Mina ngamukela udumo kubantu, kepha ngiyanazi nina ukuthi aninalo uthando lukaNkulunkulu phakathi kwenu. Ngize egameni likaBaba, aningamukeli. Uma kuzomunye ngelakhe igama, niyakumamukela yena. Ningakholwa kanjani nina nidumisana nodwa, ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa na? Ningacabangi ukuthi ngiyakunimangalela kuBaba. Khona onimangalela, ukhona onimangalelayo, uMose enithemba kuye. Ngokuba uma benikholwa nguMose, beniyakukholwa ngimina, ngokuba yena waloba ngami. Kodwa uma ningakholwa imibhalo yakhe, niyakukholwa kanjani amazwi ami? Father, thank you. We thank you and we bless your holy name. Yesu lakho liyaphila. Asinazi elinye eliphilisayo ngaphandle kwalo. Ingakho Nkosi simukela ngokukholwa nangokuthemba ukuba liyakusinikeza ukuphila okuphakade. Konke lokho sikwazi Nkosi, hhayi ngoba sasiyazi, ngoba wena wasivula amehlo, wasivula indlebe ukuba sibone amandla akho, sizwe ubukhulu bakho. Siyabonga ngalesi sikhathi ngalo, sengathi lingafinyelela kithi, sengathi lingasakha, sengathi lingasifundisa ubukhulu bakho. Okudlula lokho esesikwazi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Now, siyokhumbula ke bazalwane ukuthi we started or inkulumo kaJesu la iqala ku verse 1 la khona asindisa esindisa umuntu okade ephethe isifo sohlobo ehlala eduze kwe pool yaseBethsaida okanye idamu lalakhiwe. Lapho siyazi kahle ukuthi bonke abantu babesindiswa khona uma ingelosi ifika iludunga. But what happened la ukuthi after uJesu esindise le ndoda, base bayakhalaza abaFarisi, bathi ubani, babona le ndoda ithwele uhlalo, bayayibuza bathi, "Ulithwaleleni na ngeSabatha?" Isethi indoda, "Lo omsindisileyo, amen, uthe bangithwale uhlaka lami lihambe." Bathi na kanjani ngoba kuyiSabatha? Then ke lithi iBhayibheli, then abaFarisi baqala ke bahamba bayochallenge uJesu, but the first response kaJesu uthi, "Since ubaba esebenza manje, nami ngiyasebenza ngalo leli hour." Amen. Then inkulumo iqhubeka lapho ke uJesu useyabatshela ukuthi ayikho into engiyenzayo ubaba ongayenzi ezulwini. Okwenza manje nobaba uyakwenza. Amen. Ngokuba ubaba unginikeze wonke amandla njengendodana ukuze ngiyehlulele labo abangakholwanga, kepha abakholiwe kimi bayaba nokuphila okuphakade. Abesithi ubaba unikezana ngokuphila okuphakade. Kanjalo nendodana inikezana ngokuphila okuphakade. Now le nkulumo uma umbhali wethu eqhubeka nayo namhlanje uJesu uyaqhubeka kodwa uJesu ubanikeza ubufakazi ngaye. Amen. The testimony about Jesus. Now, bazalwane, there is this a sentiment yobuzalwane. Umzalwane othanda uJesu umbona ngokuthi kuba difficult ukuthi akhulume engamfakanga uJesu. Noma ngabe kunento enhle eyenzakalile empilweni yakhe, lo mzalwane uvetane afocus ekutheni ayi but ngiyambonga uJesu because lo mzalwane usuke isimngenile lento ukuthi impilo yakhe iphethe uJesu Kristu. Now abese efakaza ngoJesu Kristu. Now uJesu Kristu there is a different uma efakaza ufakaza ubufakazi obubhekise yena ukuthi yena ungubani although esebatshelile ukuthi uyindodana kaNkulunkulu wonke amandla anikezwe yena and in fact konke akwenzayo lo baba uyaku-approve okanye ukwenza kanye naye. That is means uJesu noNkulunkulu they are united. Amen. Bamunye. Ile indaba esikhuluma ngazo last week sithi uJesu umunye kanye noBaba. That was our point number 1. Our point number 2 sathi ubaba nendodana banikezana ngokuphila bonke bebambisene. Nawe iPostoli sathi sithi futhi abakholwayo bayolizwa izwi lakhe muhla kuvuka abafileyo. Amen. Now today we are going to look at the testimony about Jesus. Ubufakazi ngoJesu Kristu. Amen. Now let us look at verse 8. Uthi, I can do nothing on my own. I hear, I judge, and my judgment is just, because I seek not my own will, but the will of him who sent me. But there is something I show you. Uthi my judgment, ukwehlulela kwami kulungile. Kungani uJesu eqala ngamagama namhlanje? Mhlawumbe eqhuba le nkulumo. It's because for some reason wayazi kahle ukuthi ukhuluma nabantu abakholelwa kumthetho. And labantu bebekholelwa ukuthi noma ubani okholwa kuNkulunkulu Baba usebenzisa umthetho ukwehlulela. That was the understanding. Funa uyizwe kahle mzalwane. But since thina singabazalwane baka New Testament asihluleli ngomthetho futhi asihlulelwa ngumthetho ngoba sisindiswe ngomusa ngoba ukube kuya ngomthetho ngabe sonke siyofa ngoba akekho noyedwa owakwazi ukumelana nomthetho. Yingakho umpostoli wamaRoma lapha encwadini umpostoli Paul uthi ngokuba bonke bonile balahlekelwe inkazimulo. Amen. And bonke athi ukuthi afasisi ngoba bafanele ukuthi ukufa ngoba inkokhelo yesono ukufa. But isipho now when you say isipho sikaNkulunkulu ukuphila okuphakade he means abantu bafanele ukufa ngoba inkokhelo yesono yini ukufa but lokho ukuthi basindisiwe bayaphila is a gift meaning lo obaphilisayo akasebenzisanga umthetho akasebenzisanga umthetho ukubehlulela usebenzise bazalwane umusa wabapha isipho kwalesipho abangasize bami na uJesu uthi for my testimony is just but notice ukuthi my testimony is outside the law and i-testimony yami ilungile. Angenehluleli ngomthetho, kepha azini ukuthi ukwehlulela kwami kulungile, because ukwehlulela kwami kuphuma kuBaba. Now Jesus is trying to say here, nami angikho phansi komthetho. Umthetho awunamandla phezu kwami since mina ngiyindodana kaNkulunkulu. By the way, umthetho wadalwa yimina ngoba mina ngakusekuqaleni noBaba, owathi yonke into yenziwa ngangikhona. In fact, yayenziwa yimina, ngoba uJohn, ngifuna ukubuyisa lapha so that we understand ukuthi umbhali uJohn yini le abafuna ukuziveza, ubefuna ukuzivezela yona. That is why mayeqala athi ulizwi wayesekuqaleni enobaba, abesithi thina akukho owadalwa ngaphandle kwakhe ilizwi, meaning before umthetho uJesu wayekhona enobaba. Therefore uJesu, he lived outside the law, because umthetho wavezwa yisono. Ngaphandle kwesono umthetho wawungekho. Abantu base beyizoni, kwase kuvela umthetho, umthetho owawuzohlulela isono. But lo mthetho awukwazi ukuhlulela uJesu Kristu, ngoba uJesu Kristu before umthetho wayekhona. That is why umpostoli uPaul uthi silungisiswe ngokukholwa, ngoba sikholwa ukukholwa kukababa uAbraham, hayi ukukholwa komthetho, ngoba ukukholwa komthetho kwakungakabi khona ubaba uAbraham emukeliswa ukukholwa. Amen. Kodwa uAbraham wakholwa yilizwi kwaphela, kwase kuthiwa ubaba wokukholwa. Therefore umthetho uze ngesikhathi sikaMose uzolawula labo ababezoni. Amen. Ngoba ngesikhathi sikaMose uJesu Kristu wayengakufiki. Therefore abantu bebelawulwa umthetho, bebekholwa ngomthetho, kodwa thina sikholwa ngomusa. So uJesu ngokunjalo akalawulwa umthetho, akahluleli futhi ngomthetho, uhlulela ngomusa. Amen. Uhlulela ngomusa. But therefore uJesu uyaqhubeka ukuthi ke if you don't understand ukuthi ngisho ukuthini uma ngithi mina my judgment is right, is just, let me testify or anginikeze ubufakazi ngami. Mhlasimbe mase nizwile ukuthi ngiwubani ngokobufakazi, nizoqonda ukuthi kungani ngithi mina ukuhlulela kwami kulungile. Usethi ke kuwena, if alone I bear witness about myself, my testimony, it is not true. But nakhona bazalwane, there is an understanding or into ofanele uyiqonde. Uthi uJesu, uma ngithula ubufakazi ngami mina qobo lami, lowo mfakazi abone iqiniso. But bazalwane, I want you to understand again, uJesu akashi ukuthi ubufakazi bakhe babushuku yena kulolu qiniso. Sizokhumbula ukuthi ukhuluma nabantu abebephila ngomthetho. Manje ukuze le nkulumo izwakale kahle, uJesu kuzomele ahambe azithombe aye emthethweni ukuze laba bamqonde kahle. Why bangisho njalo? Uthi if I alone analyze, ah, that's one, the mic here, umshini ongizawuthi iyona le. So uma ethi umfakazi bami ngedwa, uzama ukubayisa back emthethweni. Now you will notice, read for me Deuteronomy 19:15. Deuteronomy chapter 19 verse 15. Ufakazi oyedwa nje akayimvukela umuntu ngobubi noma ngesono, noma kuyisiphi isono ona ngaso. Ngomlomo wofakazi ababili noma ngomlomo wofakazi abathathu. Indaba iyakuqiniswa. Amen. You see, ngokomthetho wamaJuda, angithi la uJesu ukhuluma nabantu bomthetho. So kumele ukuze bamqonde abayise emthethweni lo abawuqondayo. Uthi uDeuteronomy kwakuwumthetho lo kaMose wawunikwa uNkulunkulu. Awuzukwazi ukumangalela umuntu unganabo omunye ufakazi wesibili. Lelo cala alihlali, alinabo ubufakazi. Amen. So kwakufanele kube nabantu ababili noma abathathu ukuze leli cala lingeniswe kubapristi. But uJesu, not that uJesu yena ufuna ufakazi wesibili, but uzodingakala for isake yalabo abangaqondi ukuze baqonde, because sometimes kungenzeka ukuthi umuntu ubone ukuthi akakakhuli. Ake ngikhulume, yabona, ngawufundisa ingane encane, bazalwane, ukhuluma ilanguage encane ngoba ukhuluma nalomntwana ukuze a-understande kwi-level yakhe, then uzokhula naye. So la uJesu was trying ukwenza lokho ukuthi, okay, since labantu bangabantu bomthetho, ake ngibathathe nami ngibayise emthethweni, otherwise lo mthetho awusebenzi kumina, but ukuze bona baqonde basindiswe kuyofanele ngibuyele emthethweni ukuze ngikhule nabo from umthetho. Amen. So useya kumthetho kaDeuteronomy, but uma ufunda laphana kuJohn chapter 8 verse 14, you'll see the difference. Chapter 8 verse 14. UJesu waphendula wathi kubo, "Mina ngizifakazela mina. Amen. Ubufakazi bami buqinisile." Yes. You see, that is the difference. On chapter 8, sebekhulile. But la he was talking about the law. But ku chapter 8, because abantu basebemazi, sebenokuqonda, uthi ke ubufakazi bami abudinge ukusekwa mina nje. I'm the truth, because you remember later ku chapter 14 uthi mina ngiyindlela, ngiyiqiniso. So there is no way ungathola ubufakazi obudlula amazwi ami, ngoba amazwi ami awukuphila. In fact, yonke into ekhona, amen, yavela ngami. So ayikho into enye enkulu engafakazela mina. Mina ngifakazela yonke into. Haleluya, bazalwane. By the way, ukuze singene ezulwini sidinga uJesu afakazele thina. uJesu akasidingi thina ukuthi sifakazele yena. Haleluya, bazalwane. Therefore there is no need or asikho isidingo, but uJesu, ngoba wayizwela thina ukuthi sisindiswe, kwamele kube nomunye ufakazi ukuthi laba abahamba ngomthetho, abakholelwa kubufakazi babantu, haleluya, kwakufanele kube nofakazi omunye. So lo mfakazi omunye ukuze imibhalo igcwaliselwe, because yonke into uJesu uhlakaniphile. Uyokhumbula, bazalwane, ukuthi kuthiwa ulizwi lasekuqaleni. Amen. And meaning mayulizwi elalelobala, ayikho into angayazi ngomthetho lezinto ezibhaliwe. So if ukhuluma ngomthetho, Jesus is part and parcel of umthetho. Uyawazi umthetho. In fact, udalo yena, so awum surprise. One of the brothers said to me, although I may not say it's wrong, uthi abazalwane bane-tendency ukushumayeza uJesu. You listen to them, how they pray, how they testify, ubona lo mzalwane aka-understand ukuthi uJesu ushumayeza yena, hayi the other way around. Yabona, ibejwayelekile-ke ngisakhula le nkulumo. Yabona bazalwane, uJesu bawumtshela izwi lakhe uphoqeleke. No, bazalwane, you can't. He's the one who told you, so you can't. Vesa vesa uthi uzokutshela. Lelo lizwi lalidingwa wena, hayi yena. Yena ulizwi, wena umlaleli. That's how it goes. So abazalwane bathi hayi, bebesifundisa kanjani esikhulu. Bathi mawumbamba ezwini lakhe akaphume as if mawukhotha izwi uNkulunkulu uphoqelekile. No. He will tell you another one. And then case over. Uzokutshela elinye izwi ngoba izwi lakhe. And then the case closed. There's no argument. So, even in this case, Jesus, although he had a strong argument, but sibona engathi uyazithoba for the sake of labantu abalalela. Ngoba niyakhumbula inhloso kwakuwukuthi benzani bazalwane? Basindiswe. So therefore, what? No, although, but there is another who testify. So that nina nizoyibona njengeqiniso, although ngiyazi ukuthi testimony yami is truth. Amen. Amen. There is another one who bear witness about me, and I know the testimony that he bears about me is true. Ukhona omunye ofakaza ngami, and ngiyazi ukuthi ubufakazi bakhe buliqiniso. Who's that and why? Verse 33. You sent to John, and he has borne witness to the truth. Now, you see uJesu uyayijika ke lento. Ubona ubuhlakani benkulumo la. Angithi uJesu uthe ubufakazi bakhe yena yedwa akulona iqiniso. Ngokomthetho. But usethi nina nathumela uJohane kumina. uJohane wakhomba kumina, meaning umfakazi imina. But for your sake, amen. Kwakukhona uJohane. Kodwa nalo Johane nithe nimthumela wakhomba kumina. Amen. Meaning there was no need ukuthi mina ngimthumele ubufakazi. I mean ngifakazise ngoJohn. It was for your sake. I allowed it ukuthi kwenzeke. Amen bazalwane. So uJohane, niyakhumbula ukuthi la ku chapter 1 verse 19 to 29, abaFarisi bathumela bathi, hambani nemfuleni nifike nibize libuze le ndoda okuthiwa yabhabhadisa lapho ukuthi ingubani. Now you remember ukuthi uJohane bathi ngabe umprofeti, wathi uJohane cha, ayena umprofeti. But ngabe uKristu, wathi cha, ayena uKristu. But ubani? Wathi mina ngulizwi. Yathi besabuza, the following day besaxakekile, kuthiwa wabona uJesu, wayesethi nansi imvana esusa izono. Now uJesu uthi mina nathumela eJordan, nathumela kuJohane, but uJohane wakhomba mina, and lobo mfazi waJohane kuyiqiniso ngoba I am the truth. My testimony is true. Therefore, umfakazi bukaJohane buyiqiniso because babukhomba mina. So now we have settled the score. You wanted the law. Now I gave you the law. Now it's umfakazi wesibili, uJohn. But now naye lo mfakazi wesibili ukhomba kumina. Amen. The testimony of John was not important kuJesu, but ubufakazi bukaJohn babubalulekile kubantu ngoba abantu bayakholelwa kubufakazi babantu. But uJesu akamdingi ubufakazi babantu. Amen. So meaning nathi kungenzeka ukuthi sifuna ubufakazi babantu, but uma sinobufakazi obuJesu Kristu asimdingi obunye ubufakazi, because noma singayaphi ekugcineni ubufakazi bukhomba kuJesu Kristu, ngoba naye uJohn yathi makuthunyelwa kuyena wakhomba kuJesu Kristu. Then they realize ukuthi abukho obunye ubufakazi obudlula ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Amen. We have no other testimony except Jesus is the truth. Uma sifuna ubufakazi beqiniso, masibheke kuJesu. Bathumela uJohane, uJohane wakhomba uJesu. Not that the testimony that I receive is from man, but I say these things so that you may be saved. Amen. Hayi ukuthi mhlasimbe ngilokungabaza or ubufakazi bami buyangabazeka, kodwa ngisho lezi zinto or ngenze ngale ndlela ukuze nina nisindiswe. Amen. Ukuze nina niqonde ukuthi before umthetho ngangikhona. So my judgment is just. Ukwehlulela kwami kulungile. Ngisho lokho ukuze nina nisindiswe. So amaJuda ayistranglisha, bazalwane. Now even today we still struggling. We fail to understand ukuthi izwi likaNkulunkulu liphelele, alidingi okungale. That is why you still feel ukuthi abanye abazalwane, no matter ungabafundisa kanjani iBhayibheli, ungafundwa kanjani iBhayibheli, but banakho lokho because abantu benyama. Umuntu wenyama, bazalwane, inkinga umuntu wenyama ojwayele ukuphila ngendlela yenyama, lento besho ngasa, umuntu okhuliswe ngobungoma, kushaya isigubhu kubo, kubiza uJesu uqhubeka ngithangile. Wena ungamtshela, umfundise, umfundele into, ngeke aze, because kunalento engane akholelwa kuyona, ukholelwa ukuthi kunokunye angakwenza. Amen. Uthi no, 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 ungenzi lutho, hlala phansi, usindisiwe, uJesu uqede konke esiphambanweni. No, athi umzelane lonke namaphupho amabi, safuna ukuya kubaba usibanibani, because abantu bathanda ubufakazi babanye abantu. Even if usothi ngithi utshela umuntu uthi, "But my brother, noma ungaya kuphi nezo, ungaya kunyanga ukhekhekhe wakakhokho ngale ndweni, mawufika ke." Amen. Sowashona, bazalwane, wenzima nami ngiyamazi, ngazi yini kodwa. You see, bawungafika kuyena, bazalwane, uzothi indlela zakho zimnyama. Ubuye kakhekhekhe, ugijima uyovusa ubaba uSosokalambatha ekufeni, uyosho into efanayo, athi indlela zakho zimnyama. Akekho noyedwa othi imhlophe indlela, but because sithanda ubufakazi babantu, siyaqhubeka, siyaqonda. Uthi uJesu, "Not that I need ubufakazi babantu." Kwenye indawo kuthiwa uJesu washumayela khona la kuJohn, kuthiwa bamncoma abantu, kodwa kuthiwa uJesu wangabi nendaba nabo ngoba uyakwazi umuntu, akakudingi ubufakazi bomuntu. Abantu abathembeki. Hamba la nje, uma ukutshela ukuthi mfundisi ukuhamba, mama, hamba manje uyelela ngaphandle, bakhona umama nje obaziyo uphatha ukunikana ngamanzi, ufike lapho ubone ukuthi uzokutshela into zakho zimhlophe, zohlezi emnyama. Kodwa ngoba siyathanda ubumnyama, futhi siyathanda ubumnyama, fazi babantu, siyophinda khona, siye khona. Uye kubabonala, afika athi into zakho zimnyama, udinga uzwi lami lolu, ukhokhe, ubuye next time, athi awushoda ngamanzi, akusoze kwaba right. But uJesu, lithi iBhayibheli, wathi mayiqeda kubethelwa, wathi kufeziwe. The price has been paid. Amen. Abantu sebebuyelene noNkulunkulu, akasekho oyokubasola ngalutho ngoba mina sengabafela, because the testimony of Christ is true. Amen. Never a day la uzoza la esontweni ngikubhule ngithi into zakho zimnyama. Never, because ongiphethe ukukhanya, angisebenzi mina ngomnyama, bazalwane. Mawufika ugula la, ngiyotshela ukuthi akhuleka ukukhanya kodwa. Uthi buka, ngikhanya kade bengikhombe esibhedlela, bathi nginoshukela. Ngithi lalela la, after usokubulele ushukela, uzovuka. Amen. Khona uJesu uzokuvusa. Besikhuluma le nto noma izolo, because I think that's what we lack ukuthi sithe ebandleni. We promise this temporary life. Umuntu bayigule futhi ushukela, siyabadalazelisa esena. No, this is okay. Sometimes uba nesibili, uthi mzalwane, siyakhuleka ukuthi uphile, but if ungaphilanga manje, she will be alive. Jesus will raise you one day. Amen. Because in him there is life. That is why ethi ngokuba uBaba unikeza ngokuphila, kanjalo le ndodana. Unikezela ngokuphila, and lokho kuphila akukho limited ukuthi ngabe usaphefumula. Udokotela, once umphefumulo waphuma enyameni, uyagive up, ubiza imndeni athi asesimbambe ngomshini, sekunini ukuthi nayicisha. But Jesus, that is why lithi iBhayibheli, even bemthumelela umlayezo bathi, "Lalela, lo omthandayo uyagula." Kuthiwa wathi, "No, asihlaleni kancane, sifundisa sokwe simbone." Bathi abaJuda, abazabantu bathi kuthiwa ugula kakhulu. Wathi, "No, we are not going there, sibusy, nansi abasidingayo." Kuthiwa abafundi bakhathazeka, bathi, "Kungani engayi ukumsindisa? Kuthiwa ugula kakhulu." But uJesu wababuka bekhathazeka because he knew ukuthi he is never late. But lithi iBhayibheli, then uthumela umlayezo, kuthiwa hayi, kuthiwa sizosho ukuthi usedlulile emhlabeni. Kuthiwa emva kokuthi sigijima siflathele uJesu, ukuthi bafundi bakhe, "Hayi, umhlobo wethu ulele." But hayi, usho ukuthini mayethulele? Kuthiwa useshonile. Kuthiwa bayifika khona, uyabona, ubona abantu bakhala. Kuthiwa wadabuka naye, wakhala. Ukhaliswa yini? Uyabona ukuthi abaqondi ukuthi who he is. They didn't have ubufakazi. But then lithi uyasondela, uyabiza, uze, "Lazaro, phuma, vuka." Bathi babona evuka, and then abaningi kuthiwa, hey, bathuka kakhulu. Wasethi, "Mina," amen, wathi, "Mina ngiyokuphila umphakathi." Wathi, "Mina futhi ngiyu I'm the resurrection of life." Now they didn't understand, amen, because even after usofile, Jesus will raise you. Now uJesu uthi kubafundi bakhe, "Ngiwenze ngamabomu uLazaro kuze aze afe so that nizobona amandla, ukuthi amandla ami awekho limited but up beyond even death." That is why even in the cross uthi, "Kufeli, kuphelile, kufezile." Amen. Ithi indoda la eduze kwakhe, "Baba, awukhumbule eparadise." Uthi, "As we speak nami khumbule." Le ndoda ibisazofa, but uJesu uyadeclare ukuthi, "No, usunami eparadise," because Jesus' testimony is true. Amen. So he doesn't need ubufakazi babantu. They bring testimony, bathi ugula kakhulu, and it's, "No, it's okay, I don't need abantu bangitshela ukuthi kwenzakalani. I know ukuthi kwenzakalani." But no, kulela ukufa, we must hurry. Kuthi, "No, we will see our friends later." Kunabanye abahlobo bethu abanzima ukuzwa izwi. Ithi intatazela, then bayifika laphana leni raising, uthi, "Lazarus, vuka," and then they were shocked. And then uthi, "Ngokuphila phakathi." Now suddenly they don't need testimony. Jesus point to himself, "I am the resurrection of life." Amen. But at this point labo bazalwane bedinga ubufakazi bukaJohane ngoba bayabuthanda ubufakazi babantu. Amen. Kodwa mina nawe, we know that Jesus is Lord. Uthi uJohn waba ukukhanya kwesikhashana, najabula ukukhosela kuye. Now you remember, lethi uJohane naye babefika kuyena, uthi, "No, ukhona ozayo." Bona bebejabula ukuthi they flood emfuleni begijima, but babefika kuyena, then he does not point to himself. Uthi, "Repent, ngokuba umuso ususondele." Mase batatazela, bezakela kuye, bakhomba ukuthi, "No, nansi imvana." Amen. And then baba ngale wasikhomba komunye. Now you see, abantu abakhona bazalwane, noma ngabe uJohane esekhombe kuJesu, kuthiwa ngelinye ilanga baphinda futhi baza kuJohane bazocomplaina, bathi, "Hey, lalela mfundisi, lo okade umkhomba naye useyabhabhadisa ngale." UJohane uthi, "Oh, kufanele." Amen. Uthi, "Intokozo yami ilapho ukuze yena anyuke, mina ngiyehle, ngoba uyena uyena ubufakazi obuyiqiniso." Hallelujah. But abantu bebetsheliwe, but still, ngoba abantu bayathanda ubufakazi babantu, bagijima baphindela kuJohn bayocomplain. UJohn uthi, "No, kahle kahle mina ngithokozile ukuthi yena uyenyuka, mina ngiyehla, for yena, he is the one." And wayisho kahle khona ekuqaleni, wathi uyena ey'cathulo zakhe engeke ngizigqoke, ukuba yena uphuma kwirank ephakeme kuleya. But still bemzwile uJohn, babuya futhi bazocomplaina, bathi uyabhabhadisa ngale. Uthi uJesu, "No, Kahle kahle kufanele yonke lento ingane. It's all about Jesus. So when we testify of Jesus, ubufakazi bethu buyiqiniso. So do we testify about Jesus? We need to do so as well, more often, especially now that isikhathi sesiyaphela. Amen. The second point, the testimony of the Father. Now we have heard the testimony of John. Now sizwa ubufakazi bukabani? BukaNkulunkulu Baba. Ubufakazi. Not that I say these things so, or I say this that you may be saved. But the testimony that I have is greater. Notice this. Uthi ke ubufakazi enabo bukhulu. Yini ekwenza ukuthi kube bukhulu? Ubufakazi obusho uJesu Kristu. But the, you said, okay, he was a burning light and shining light. You were willing to reduce for a while. But the testimony that I have is greater than that of John. For the works that the Father has given me to accomplish, and the very works that I'm doing, bear witness about me that the Father has sent me. Amen. Yebo, ngiya-understand. Nithumelile uJohn kumina ukuthi niyozwa, wakhomba kumina. Mina hayi ukuthi ngangidinga ukuthi uJohn afakaze ngami. Ngangenzela nina ukuze nisindiswe. Ngoba mina bukhona ubufakazi enginabo. And lo bufakazi enginabo bukhulu kunalobo enifuna nina kuJohn. Amen. But it reminds me of, you know, the very same people bake bagijima babuza kuJesu, bathi kuJesu athi yena wayekade ekhona enobaba, bathi wena ufike zolo lokho awungakabi ngisho na 50, usitshela ukuthi wena umdala kuna-Abraham. Uthi nolalelani, before Abraham eba khona ngangikhona. Amen. Now uyaphinda uthi lo mfakazi elimgijimelayo is nothing. Nginobufakazi obungcono obubhetha kunalobo elimgijimelayo. Imisebenzi engiyenzayo iyafakaza ukuthi mina ubaba ukimi. Amen. Imisebenzi engiyenzayo iyafakaza ukuthi ubaba ukimi. But notice the critical word is but. You know, when a person ethi ngiyabona unanana uwenzile ukuthi, kodwa you mean there's something better than le unanana yenzile. Amen. Amen. You see, ngiyambona umfundisi Sibutha esitshela ngoJesu, but wait until uJesu efika qobo lakhe, then you will see the glory. Amen. uJesu uthi ngiyabona ubufakazi lokho elugijimelayo, kodwa obami bungcono kunawo. Why obukaJesu bungcono, bazalwane? Why? What makes the testimony greater? Uthi, but the testimony that I have is greater than of John, for the works that the Father has given me. Now, he's giving, what is the testimony? The Father. Imisebenzi engiyinikwe ubaba ifakaza ukuthi ubaba ukimi. Now, Jesus is testifying about what? The Father who's in him. Now, it makes sense that one of the days we might mina nobaba simunye. Amen. Ngoba ubufakazi nezinto azenzayo zifakazela ukuthi ubaba ukuye. Ngoba then lokho kwenza ukuthi ubufakazi bakhe bube ngcono kunalobo bukaJohn. Ngoba uJohn naye wayekhomba uze nayo lokhumbula ukuthi uJohn uthi ithengisamile umoya oyingcwele wafakaza kimi, wathi lo obuzoyehlela umoya. Uphuma phi lo moya bazalwane? Kuthiwa umoya kaNkulunkulu wehla ezulwini uJesu ebhabhatiswa njengejuba wehla kubani? KuJesu. Then uzona siyabona kusho uye. Meaning bazalwane, that is why uJesu mayefika eqala ukushumayela lapha kuLuka uthi umoya kaNkulunkulu ukimi, the spirit of the Lord is upon me. Amen. Ukuze ngizoshumayela indaba ezinhle. Therefore, into eyenza ukuthi ubufakazi bukaJesu bube ngcono is because uJesu akahambi yedwa but unobaba kuye and ubaba uyena omenza ukuthi ayenze imisebenzi ethize and le misebenzi iwubufakazi bokuthi uJesu uno uNkulunkulu kuye. Now when you ask yourself a question ukuthi perhaps even today it's a problem emabandleni ukuthi ukuba bakasande bekathanda lamashozi amadoda lawo uthi ahleli afika abiza abantu abiza abantu abese enza ama miracles Babeqeda banikeze umuntu imic uthi umuntu hey ngisindile ngibonga ugcobo lukababa uMashozi ubaba uMashozi ngenza isibonelo hayi uMashozi. You see, it's because their testimony it is not from God. The testimony of these people it's about abantu. And that testimony is not great. So don't go around bazalwane ufakaza ngesibutha. Your testimony is not great. Ngafakaza ngoJesu. Mina actually ngizokuyikhipha ngoJesu so that ngizokhuluma ngoJesu hayi ukhuluma nami. Ngoba ngifuza ukukhuluma ngona. That is why abanye abazalwane kwelinye ibandla baze banqoba umfundisi egcekeni lasesontweni. Amen. Because yonke into engaye bamngcwaba thwala kwaliwa kwaxatshanwa bana uzongcwatshwa kuthiwa masimngcwabela esontweni uzosungcwaba ngaphakathi ubaba usibanibani hawu hawu lamabandleni amakhulu alathiwe engiwathandayo kwalwa kwaze yathi ngisho senqwatshiwe ma Bagcoba indodana, shuthi indodana nensuku kababa. Azizakhala abantu bathi ngifana noKatlego. Shuthi abantu basekushona makasana ngigcoba uKatlego khona ngizobonisa ibutha la. Because you see they were addicted. But you see that testimony is not great. So njengoba kubekwe indodana yakhe lo ngiyazibuza nalabo zingane basalandela uJesu ngoba sebelandela leso sibongo. And uqala kanjani ngoba zikhona nezibongo ezimile namhlanje. Kuthiwa hayi uNkulunkulu ubani baze babone kahle base basibabekele isicelo sithi is the way sithi Jesus Jesus is the way now wathi is the way ukuze nabo benga isi umuntu mayevalekile uzazi akhele la udonga lokuthi ah, le lento ehlanganisa uJesu angayiboni umoya wezwe bathanda ubufakazi babantu that is why uzwa noma beshumayela emabandleni abo ubulalela ukhozi FM kwathi ngonyaka othize usibanibani wayenza ukuthi hey intsha lehlukumela bathanda ubufakazi babantu but uJesu uthi mina is not because ngangidinga ubufakazi bukaJohn but I need the testimony of the Father is in me even nale misebenzi engiyenzayo proves that God the Father is in me. Amen. Wathi enye intombazane yathathwa abelungu yandiza phezu kolwandle abelungu bethi bayiphonsa olwandle waqhamuka ngendishi wayika basho ukuthi samxoba 19 asekho kwala samxaba. Amen. But in the Passover we have a powerful theme, eh? Mshini yakhumbula itheme yethu. Kwakungaphambi kwenu la saportray khona isithombe sikaJesu abethele. It was important ukuthi sisho ukuthi ubethele so that mayevuka nazi ukuthi wahlula ukufa wavuka. So uSibandane if engafanga wait a minute akavuka azositshela ukuthi kwakunjani but owethu uJesu wavuka kuthiwa wabuya wathi kuFilipi uwena yini wathi faka isandla so that you will see that it's me so that uzoba nobufakazi. obuyiqiniso ukuthi uJesu uvukile ekufeni. Amen. Singcwabe ithuna lakhe, siyalihlakulela njalo, siyahamba futhi silungise, sibeke imbali ezintsha, sibone nazo lezo mbali, sithenge ezintsha, zilungiswe, libeke itshe. It will take years and years. Yabona nje, abantu babuhlungu kakhulu ukuthi uyakhuluma ngalo, kodwa nje this is a reality. Ngabona abantu betatazela lapha namathuna ethathwa amanzi. Ubabona ukuthi they so happy, abantu abangasekho babebuhlungu. Kunabantu bethi, "Hey, ngampela," bethi into embi, abantu sebaze bathathwa amanzi, iy'khukhula, but qophuthumani uyothi uthatha abantu abanye wena bathi abayixubeni wonke. Maybe uNkulunkulu wayesikhombisa futhi there is nothing, just the bones. Amen. Because into is so important, uNkulunkulu wayengazali isigula suseleyo. So they were running. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngidlula lapha ngamastatazela esilungisela ifasekela. Ngakufika kulate, sibelo gesi la sinangafoni. Ngiyagijima ngifika la ngifuna kwenhlabathini, abantu babhizi baphethe amafoni basho, mina ngijahe ngiyedlulela. Bathi sibonile amathambo. Bese abantu bamangazi amathambo, amathambo. Singaze nime nibiza ngamafoni. Sibhizi la silungisela ukuzocelebrate uJesu owavuka ngoba kodwa lakhe into. So mangidlula, iqeda ngidlula, kuthiwa, "Hey, unesibili." Ngiyahlabathi yamuva enginomela mangibuye ibe la kade ngihamba khona. Bathi ngathi hayi, bengeke ngiboze, mina ngiyaphila ngoJesu. You see, they love ubufakazi babantu. Abantu bayakuthanda ubufakazi. Ngisho umuntu esefile, still bafuna testimony. Bahamba bayoshisa impepho, "Wesibani manje izinto azisahambi kahle," esifuzo ba answerisha. So bayangaphendulanga bona, bayikhohlisa bona ngenhliziyo ukuthi hayi, uzwile, uzophendula. But Jesus came back, wazokhuluma nabo face to face, wathi, "Peace be with you." Kuthiwa bathuka bawa ngobuso and then bamworship because bezwa izwi lakhe. Now banobufakazi obuphilayo. So Jesus did not will, uJesu adinganga abantu bamkhulumele, bamkhulumisa into, ngoba baze basho bathi idlozi lakho ungakhulumeli kulona idlozi, bayazi idlozi alikwazi, but still bahamba bayobuza kulona. But basho bona bathi ungamkhulumeli kulona. Baze bazomshaya amen noma. But I'm trying to give you the picture ukuthi umuntu onganabufakazi bukaMoya engcwele enhliziyweni yakhe ubehave kanjani. Amen. That's why uJesu ethi kwale misebenzi engiyenza iprova ukuthi uBaba ukimi, hayi ukuthi mina nifakaza ngami. Mina noma ngingathini, ubufakazi benu abulona iqiniso, but the spirit that is in me testify ukuthi the Father is in me. But I like this one, uthi even nemisebenzi engiyenzayo. Amen. Awufundele uJohn chapter 14 10 to 11. Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi na? Amazwi engiwakhulumayo mina kini angiwakhulumi ngokwami, kepha uBaba ohlezi kimi wenza imisebenzi yakhe. Amen. Qhubeka kancane. Kholwani yimi ukuthi ngikuBaba noBaba kimi. Uma kungenjalo, kholwani ngenxa yale misebenzi. Amen. Kholwani ukuthi uBaba ukimi, nami ngikuye. If ningakholwa lokho, at least kholwani nile misebenzi enibonayo ngiyenze, because that's the difference, bazalwane. The works or imisebenzi uJesu owayeyenza yayizofakazela ukuthi uBaba akuye, so that sikholwe. Now we must not, abanye abantu ke babambelele emsebenzini, and that's dangerous again. We know when you travel, uya ema-Respect or uya eSharpeville or nje uphuma nje la, uthi uzobona isign ethi KwaMashu, Bridge City. Amen, bazalwane. Awuyi kuleyo sign uthi usuyoyabo, usufike eBridge City. Uyadlula kwisign, uya eBridge City. Isign iyokhombisa bazalwane ukuthi iBridge City ilapho. Now nama miracles la uJesu wayeyenza yayikhomba ukuthi ubaba uNkulunkulu ukuye, therefore masize kuye. But abantu, they don't go to Jesus manje abandleni namhlanje. They are busy with signs. Basabe ama-sign, ama-signs kusabafile. Hey, woza ngala, amanzi akhona. Hey, woza ngala, i-oil ikhona. Ba-stuck-e kuma-signs, but Jesus is not there. Abafikile kuJesu, ba-stuck-e kuma-signs. As if we can be that church elinga-stuck-ile kuma-signs, sibe yilelo bandla elikwi-journey eya kubaba through Jesus Christ. Amen. Sibe lelo bandla eliphokophele, bazalwane, ekhaya ezulwini. Amen. Now, by seeing imisebenzi, now I like this testimony. Lithi iBhayibheli uNikodima wanyonyoba, bazalwane. Hayi, nyonyoba ngikho futhi wahamba wanyonyoba. Wahamba ebusuku wafika kuJesu. Bayifika izokuthi, bazalwane, uthi akekho umuntu oyenza lemisebenzi oyiyenzayo uma ubaba engekho kuye or uma engaphumi. Awufundiswe chapter 3 verse 1 and 2. Kwakukhona umuntu wabaFarisi, nguNikodemu igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lowo-ke weza kuye ebusuku wathi kuye, "Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu, ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenayo." This is the testimony. Uthi le misebenzi nalezimangaliso ozenzayo akekho ongayenza uma, kusho omunye walaba, umFarisi uNikodemu. Wayekade eyazi umthetho, ekade eyazi yonke into eyayifundiswe uMose, but lithi iBhayibheli bayibona imfundiso neyimangaliso ezazenza uJesu. Kuthiwa wababa wama wathatha isikhathi sakhe waya kuyena, wathi kukhona lento engayazi ngawe, but ngiyakholelwa ukuthi inkulu ngoba akekho oyenza imisebenzi enjengaleyo oyenzayo uma engaphumi kubaba. Now that is why Jesus himself said, uma ke ningakholwa kimi, at least ke imisebenzi engiyenzile mayinisize ukuze nibone ukuthi ubaba ukimi nami ngikuye. Amen. So the testimony or imisebenzi uJesu ayenza iwubufakazi ukuthi ubaba ukuye. So what are we doing ngalabo bufakazi? So that we may believe. That is why ku chapter 14, ma before ekhuluma ngale ndaba lokuthi uma ningakholwa kimi, at least kholwa imisebenzi. Uqala ku verse 1 chapter 14, yakho uthi verse 1 uthi inhliziyo zenu mazingakhathali, kholwani kimi nakubaba. So le misebenzi uJesu ayenzile wayenza ukuze sikholwe ukuthi ubaba ukuye naye futhi ukubaba. So nathi sibizelwe, bazalwane, ukuthi sibe kuye lo ubaba akuye ukuze sibe munye naye kanye nobaba. Amen. Even today ibandla lingayenza imisebenzi, lingawayenza ama-miracle, but it is a shame uma lizoyenza leyo misebenzi bese likhohlwa ukuthi leyo misebenzi iwubufakazi bokuthi ubaba ukhona. We don't deny ukuthi kungenzeka malanga lilanga sikhuleke ma umuntu avuke la yakade ethi uyagula izinto. It happens, but asizi ukuhamba sigcamisa lento siyishayiswana. That was just a testimony. In fact, uma evuka, glory be to God, asizi ukumnika umbhobho athi ngisindiswe kuphi ngoba that is why ngelinye ilanga kuthiwa uJesu wasindisa enye indoda, wayecela wathi ungatsheli umuntu. Why? Because uJesu wayeyazi ukuthi at that time abantu they babengaka-understand ukuthi ubani. Bebezothi ba bebezothi indodana kaJuda kaJoseph. They will not say Jesus Christ the Son of God. And uJesu was concerned about that. Ukuthi they will point lapha eGalile ngakubo bathi hayi umfana kakalokuzani kaJoseph lapha. And then abantu babiswa banga understand ukuthi inhloso kwakuveza uNkulunkulu hayi ukhomba umuzi kaJoseph. Amen. Then ukuthi hamba ungatsheli muntu. But kuthiwa umuntu ke ngoba uwumuntu hayi wehluleke uzibamba. Wayikhomba wathi yandoda ekuthiwa uJesu ingisindisile. Nalabo bangaleyo nto. Uthi bambuza why uthethe phethe umbhede ngesonto. Uthi le ndoda emsindisile okuthiwa uJesu iyona ethe nguthathe lo mbhede. Amen. Because ubufakazi bufanele ngaso sonke isikhathi bukhombe kuJesu Kristu. Ngoba it's all about Jesus. Amen. Amazwi akhe mawabe kithi so that sizofakaza ngaye. Our last point sizovala. The testimony from the scripture. Bazalwane, we must have three things. Ubufakazi obuphuma kuJohn. Ubufakazi obuphuma kuNkulunkulu. But thina today sinobufakazi obubhaliwe. And bazalwane, we must be careful. Hey, I'm very sensitive to that one. Besixoxa ngango nomfundisi uNdlambi ngimtshela ukuthi mfundisi mina I will go to any church even ekhonzela phansi kwesihlahla even phansi kwebridge as long as ngifica iBhayibheli lifundwa angizokhonza lapho. Mangafica libhizi lishaye igubhu lishaye igici lishaya kodwa ithi maqeda lapho lolu uthi umoya umoya ngimazi lo engikhuluma ngawo. Mina kuze ngibe nomfakazi ngikhuluma ngalo moya lo ngazi ngizobona mangivula iBhayibheli. Then ngizwazi ngikhuluma ngalo. Ngoba ibaningi omoya. And umpostoli uJohn uyasixwayisa asobahlola. Sibahlola ngani? Ngomibhalo. Usho njalo umfundisi Manyanga wathi abazalwane baseBria yathi babezwa umpostoli Paul eseshumayeleni bagijima bayobheka imibhalo ukuthi ngabe lokhu akushoyo kuyahambisana yini nalembhalo. Amen. So now we are talking about the testimony of the scripture. Abanye abantu abayithathi ke serious ngibabona kuthiwa bathathe abayizwisisi yona ngizwe le Nkosi basize. The father sent him to hear his from you have never seen, and you do not have his word abiding in you, for you do not believe the one who sent me. You search the scripture because you think in them you will have eternal life. It is they that bear witness of me. Now see the similarities. Uthi nigijimela ukuyobheka imibhalo ngoba nicabanga ukuthi imibhalo izonisindisa, kanti nale mibhalo ifika inikhombe kumina. Angithi ukuthi nigijimele kuJohn ngoba nicabanga ukuthi lo mfakazi obuhlukile. uJohn wafika wanikhomba kumina. Niyaphinda futhi nigijimela embhalweni because labantu laba bebebhayibhelini befuna ukuphikisa, but lembhalo nayo ikhomba kuJesu Kristu. Amen. So the testimony of scripture is very very important bazalwane. Uma umzalwane ongalazi babe, let me say this, I be concerned be prepare la. Ngithi see sometimes when ulungisa lamasemo kanje uyafisa ukubona abantu bephethe amapeni bebhala lamavesi, ngoba sometimes ngizokhota ivesi ngithi ivesi eliyodwa kodwa wena uzoba nesikhathi ekhaya ukuthi uye kulona through lonke mawususekhaya. But unfortunately abazalwane abaningi yabona nje umfundisi manje ngiyakhumbula ecomplainela nje la ekhaya bhala. You know why? What was the problem? Bazalwane, ngitshela iqiniso, ngitshela ucash. Nikhuliswe kabi. Nakhuliswa ukusonta. Abantu bakhuliswa ukusonta ma. Bazi ukuthi balalela. In fact abalaleli. Ilo khona abantu abangalaleli bazalwane, bayahlalela nje bakubuka, bayenjoy ukubuka and then baphuma bakhohliwe. But bakhonze ukusonta, but uJesu no bakubuka. Mawukhonze uJesu, bazalwane, I'm not making myself a reference. But go kwi-study sami as bayazi ukuthi okahle iy'ncwadi zokutarata angikhathali ukufunda because I want to know. And every Sunday futhi ngiyabhala, angithathi ukuthi ngiyazi, ngiyabhala. Ngiwakhona lezi ntshumayelo lezi engiyibhala ngisazoyibeka le ncwadi masigcwele. Ngelinye ilanga ngisazobe ngiyikhumbuza ukuthi kanje ngangiyibone kanjani. Because you want to keep on going to the scripture, going to the scripture. Uma ungabhali ungarekhodi lutho bazalwane, what will happen? It doesn't help you. You uzokulalela, you can't cram yonke into engisho la ekhanda. Yahlula iqembu nasesikoleni abanye bebeyikrema sibhala ama-exam ngawasana bathola 99 tell you now umfundisi lapha bebehlala manje athola 99 ayi ukanti ukremile yabona thathe i-apply ayishaya shaya aqade ngoba lesikole sifundele ukuphasa hamba ipractice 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 manje qeda kuphela exam kuthiwa shumayela akwenzeki because ayikho kuyena akayipractice again and again benzele ukuba akayifakile ngokomoya so ukubhala bazalwane kuyasiza kuyakhuthaza baphathe amaphepha namabhuku uhlale la ubhale ubhale ube nedayari yakho nje ufika befika esontweni namafoni ke manje eh umfundisi banyana ngelikhona bazalwane bakushumayela mina khona la uhlala lapha sayophethe laptop or iphone njalo uyabhala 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 makhona into yazo ngathi aphethe mfundisi uyazi ukuchaza ukuthi unganabo ngibe sengiyanabo na umfundisi bengikususela kuyo ngikhuluma ngomuntu eBible College umfundisi banyana he has trained the college but every time mama ushumayela la uphethe laptop yakhe uyalokhoza noma ngabe uyabhala noma ngabe kwamanye amabandla uyafika ngixoxela azavula ifoni athi ngisafuna ukubona futhi sikhonje ubetheni bafuna usixoxe ngayo ayi ubona lo muntu no no manje ukuthi uyabhala but abazalwane they don't do that bajwayele ukusonta usonta-ke abazalwane ukuze esontweni i-culture yasekhaya kujwayele ukuthi nesonto ngesontweni but then uyaphuma ukhona yonke into ngakhona umuntu ugogo engamazi kwelinye ibandla wayenomzukulu asabu umzukulu abhale bayefike la kuthiwa emfundisa futhi emfundisa futhi awufunde lapha konje umfundisi uthini iqale ingane uthe ukuthi ukuthi ubhalile ingane uthi uthe ubhalile yona asho ingane awuhambe lethi iBhayibheli uyifunde futhi ugogo ufuna ukuzwisisa kahle because the scripture bear testimony so ubufakazi ngoJesu Kristu amen Jesus is the word they refuse to come to Jesus bathi bagijimela ezweni but Jesus is the one asivaleke bazalwane you refuse to come to me that you may have life I do not receive glory from people but I know that you are not you do not have love within you I came in my father's name you did not receive me if other came if another come in his own name you will receive him how can you believe when you receive glory from one another to seek the glory that comes or you do not seek the glory that comes from God now you see abantu uqinisile la uJesu uma emabandleni la khona kudume amadoda athize abantu amabhizinisi abanomzana amabandla akhona agcwala agcwala nale moto because bathanda ubufakazi babantu bese kuthi la kushunyelwa khona izwi amabandla akhona acucela adabukisa njengaleli lethu amen because asifakazi ngakho nosibaba nosibuza futhi uyixakekele maye asanda uhamba ngophaqa maye le ndelane ubona umfundisi omunye uhamba ngeenyawo masinenkonzo kuyogcina ubaba asanda ubaba asanda sicela so kubantu leyo nto mawuthutshela abantu ngosibuza oh hawu lo hleze eqashile imoto amawasanda so siyenza lapho yabo but uma ungathi manje ngenza nje isibonelo hey uyalazi ibandla likababuncane hayi awuchaze babuncane enjamazi hayi ubuncane because sithokusale izinto aziwa ngazo but thina lazi but uJesu uthi ngithanda ubufakazi ukube enye indoda yaqhamuka la ifana ngizoyilandela but mina ngoba angifakazi nabantu angilandeli even if imibhalo isentshelile uthi angizile angeke ngikuhlulele uthi kodwa uMose owabhala imibhalo uyena omhlulelayo ngoba wangitshela ngami embhalweni amen but nangayenza njani bazalwane nangezwa it's our last verse and then we close Deuteronomy 18:15 uJehova ukuvusela umprofethi phakathi kwakho kubafowenu njengami, nimlalele yena. Njengakho konke owakufisa kuJehova uNkulunkulu wakhe eHorebe ngosuku lomhlangano ngokuthi, Mangingabe ngisalizwa izwi likaJehova uNkulunkulu wami, ngingabe ngisawubona lo mlilo omkhulu futhi. Amen. UJesu uMose wayebhalile ukuthi kuya kuvuka umprofeti onjengaphakathi kwabo. Nimlalele but still bayofunda lo mbhalo. Usefikile lo mprofeti uJesu Kristu abamuzwa abamlalele. But you see, bazalwane, we must never fail. Uma sifunda iBhayibheli ukubona uJesu Kristu. Inhloso yokuthi siye eBhayibhelini, we want to see and understand Jesus. And ayikho enye indlela esingaba nobufakazi obuqinile ukuthi uJesu Kristu ngaphandle kokuthi sizwe. Labazalwane bebenabo ubufakazi bathi bahluleka. And bavezwa ngendlela eziningi ubufakazi bathi still bahluleka. Let me tell you, lithi iBhayibheli one of the days Bake bahamba. Uma ethi ngiyindlela neqiniso, bake bayibona ngamehlo indlela ivuleka elwandle bahamba baphile. Bake bahamba bazalwane kuthiwa ehlala itshe laqhuma amanzi. Uma efika uthi ngiyamanzi okuphila, bakhohliwe ukuthi uqinisile baba ake aphuma amanzi sibulawa ukoma ehlala. Uthi ngisinkwa sokuphila bakhohliwe ukuthi sake sayehla emazulwini isinkwa sasidla saphila. Amen. The scripture has told them about all these things but babengaboni ukuthi ubufakazi buphambi kwabo ukuthi uJesu uyinkosi. So we must be careful nathi. We must never miss the testimony of the scripture. For it's all about Jesus. Asukumeni ngenyawo. Amen. Apologize ngishawe isikhathi from the word go as well. I knew ukuthi ngizoba